lami lona lisabuye sengalile manje mama awungethemba lami lona lisabuye sengalile manje mama awungethemba lami lona lisabuye ithemba lami likude abuya phela baba ithemba lami abuya phela baba ithemba lami likude mama abuya phela baba wazela ekhona baba ngabe ukhona yini okwenzekayo wazela ekhona baba ngabe ukhona yini okwenzekayo khumbula abantu bakho baba khumbula umuzi wakhe ngani yena muzi unkhumbule khumbula abantu bakho baba khumbula umuzi wakhe ngani yena muzi unkhumbule Sinezika jump la ke mbamba yesona onkembi tabo zomtsha wentombi sibongele gundi kanti ungani zonke icebe seyigundile uyanibingelela nje umlungu uzwe ingoje kushone ikude bathi walunguza kushaye ikude kwaye kwavela imamba bathi yavuka kodwa izange yaze yagadla uye nje lona uqhakaza umtshini omalento lo 100 bako 100 o 50 bako 50 o 20 bako 20 ungani nosheleni nje sesifikileke futhi Mukela wami lapha ekhaya lami ngithatha ithuba ngiyakubingelela ngithi ubingelela umzukulu kaNgwegwe kwaMahilelo uyafuzisa Siloni uyafuzisa Tokolo shengani phela mina ngiyindodakazi kalule ibomvu inkosi yamaswazi uSKK jikela shawumela isiquva la somuntu omkhulu naso njalo phela asingazalwa sodwa sasizalwa nodaka amadakhala mama semjondolo wabamba impukane ngezine yakalathi mpu ngaphela sesifikile nje yebo kunjalo ndasifika ngafuthi sigalele sihamba nezinsizwa lapha ziyashikisha kubi suka niphathe ePhilville ungani bayazi abanye abantu ziyaqala nokufika hayi lutho ayiqali phela zima kwethu lezi sesihlehla inyovane nje ukubuka ukuthi kwasala ngahamba kanjani yebo siqalaze bufu hayi kuyaluka kanjalo sanibona nensizwa
Yebo sangane. Asiyajabula kakhulu insizwa zami ukuthi niphinde nibuye nisivakashele nababukeli beni emakhaya. Ngiyathemba ngempela bajabulile. Ngicela nibabingelele emakhaya bese niphinde nibatshele ukuthi nina ningobani bakwabani. Ubhuti wami akuzoqala futhi. Thina njengamanje esila ka1KZN TV siyakuthokozela kakhulu ukuba la siyabafana bakaMkhonto kaShaka ubaba ozizalayo ngaphansi kweqembu izelamani kutholakala mina ngiwubukani elikababa ngosicelo likamama insizwa ke zingibiza ngomakhulu efinqane ethanda ezinye zingibiza ngomgqilazi ezinye zingibiza ngayo yonke into nje longasicabanga phela ngithi insizwa kuyazenzakalela nje noma ngabe yini uzosewutshela kuthiwa wena ubani sale sothobela kwehlala ngenzansi siqhamuke eBergville ke eMangwaneni la siqhamuka khona indawo la esazalelwa khona nekuyindawo futhi esisasondele kakhulu yona ngoba ngokusebenza singaseThekwini kodwa ke sihlala emzini amanye amadoda siyakhokha makuphela inyanga Kamba kahle. Ngibingelele babukele emakhaya onibingelelayo okwanele okhaza ke kwezomculo ke. Shuthi ke ngoba sechazela umfowethu ukuthi sisuka endaweni yaseBergville singaba kwaMntolo isibongo. Sizalwa ubaba uMkhonto nomama uMahlongwane. Engacacisa nje kakhulu koqala ukusibona owayengakaza sibone ngokudlule. Ngoba sizelamani nje asiqophi. Hayi nje siyasho nje sizelamani phela baselamana ngempela esendeni nje lilodwa savundla esinyeni esisodwa. Ilapho. Yebo. Ngoba usibona nje ubhuti umfowethu lona umdala mina ngikemva kwakhe siyalamana nje impela. Ukuthi ke nanini nje abalala emakhaya ngicela bazo ukuthi ngoba sesikhona imvunyane encane abazi nje abalala ukuthi akusoze kwathiwa khona ukuthi kwehluke khona ukwehlukana phakathi kwezelamani nanini ngoba maka siyaxabana ziyohle zize lamani ngoba akukho ukuxabana ngempela so xabana mase sekhaya ngoba kubo December nje yebo kulokho yebo suka makakezwakala ngilungile insizwa mbukelo wami lapha ekhaya ngiyagijima njengamanje ngikulandela ingoma njengengoma yazi insizwa lezi izelamani zithi themba lami.
Ngiyaphinda ke mbukeli wami lapha ekhaya ngiyakubingelela ngiyakwamukela ohlelweni lwakho olithanda kakhulu ugubhu lwami uhlelo lwamabhinqa BBB. Yebo sihlezi nezinsizwa lapha izelamani uma ngabe wena bowusanda la ngena kodwa ke phela besingakakushintshe kakhulu ngoba imasiqala nje njengamanje siyibuza izinsizwa ukuthi umculo lona ziuqale nini futhi zingena kanjani. Ngichaze kafushane nje emculweni into esikhule esiyithanda ngoba sikhulele emakhaya nje into esikhule esiyithanda sidlala kakhulu kunalabo bantu nalabo esibathandayo abanye babo beze begcine uthando labo lize uthi lingena ngaphakathi kwena emizweni ngangokuthi ungaze ufisa ukuthi na ucule ushuni mhlambe akawuculayo yize ngeke ngisabachaza ngamagama ngoba igcine iseyini ukukhulumisa lento yokuthi na uke waveza ukuthi wawukade uthanda abantu emculweni ukuze ucule ugcina uthole namagama eza ngakwena la kundleni lezokuxhumana ko Facebook bani ngizogcina nje la ekutheni kwakunabantu nathi sasibathanda futhi basekhona abanye namanje sisabathanda abangabasekhona abasekhona nje ngingalinganisa nje ngomfana kaNgubane omjikijelo nabo bonke ke nje ngicabanga mhlambe omunye uzacabanga ukuthi nangibala igama lami Jikijelo ukuthi obindoda esinokuthi ake siphinde sihlangane nayo engiyazi ukuthi umuntu onjani ngiyazi ngeke umphathe kabi ukuphatha kwakhe kwami igama lakhe bebonke ke nje ngicabanga ukuthi khona umculo esinenkinga naye sinothando labo bonke futhi sibathatha njengabafowethu bonke akekho ngathi sinenxa naye nesifisa ukuba nenxa naye ngeminyaka lo lukhuzana umculo ke nje umculo soqale ngonyaka ka2010 ngisafunda esikoleni siwenza lemakhaya ukuthi mawenza into ke ekusemakhaya uba kude ukuvelela ebantwini nokuqama nje ukuthi wenzani kuyaphuza ukuveleka siqale ngo2010 ukucula kodwa uqala ukwenza ngathi idemo siqale ukwenza ngo2012 sengiphumile esikoleni sengingapha eThekwini la mfowethu eDohoza ngakhona saqala ke senza idemo ngawo 2012 ngawo 2012 futhi saphinde senza iCD ngokusheshsha emva kwalokho eyayisihloko sithi ngiyakhala ngobaba yebo okuyi-CD engazange ivelele kakhulu saphinde senza futhi eyesibili ngonyaka odlulile ngoba sesenze eyesithathu kwakuyidemocracy ke lesenza ngonyaka odlule eyesithathu njengamanje esesiyenzile sebeyatatazela andayibatatazela mfolanga usebetatazela ngabe kodwa ayifanele makhomede phela makhomede ukuyiphosa nje ingoma zezelamani ungani ukuyiphosa nje kanti uyungezwani into abayenzayo la ngengilo bangahlala kanjani bengaditazeliki bangahlala kanjani bengaditazeliki kusho njalo yazi kusho bani makuthiwa sebeyatatazela sisi ngoba sebesizwa sesiculela eTV ngayithi khuyimishi sebenza sibawoqopha ingoma zithi nithi bayatatazela obani bona ningobani ayikhona umuntu ayikhona ingoma zethu zonke ziyajabulisa ziyakha ziyaduduza uma sikhuluma nensizwa ngoba ziphethe ihawu mhlambe zisemthimbeni kwamnumzane kukhona into yileyo nto kamnaki uzomagama ensizwa athi awuphinda amagama akho yingoba nakuwaphinda uwashe insizwe mhlambe ephethe isihlangu ngangokuthi mhlambe ziphethwe vele yazi ukuthi ziphethwe ingoma zethu nje mfokalanga nawo magumede kuyingoma engingasho ngithi abantu abakulalele kuzona ziyakha kube yingoma futhi ezikwazi ukuthi ezinye zazo ke umuntu etinayilalele mhlambe kube buhlungu kodwa sisuke sizama ukududuza ukuthi umuntu nomuntu mhlambe ovelelwe izinto ezimbi angaboni ukuthi siqondene naye yedwa mhlawumbe nabona ukuthi nabanye abantu bayavelela Ngiyazwakala insizwa manje tshelani mina ke umphakathi wangakini noma nje abantu ubanamukela kanjani njengoba phela senivela la sema TV nini nibabona benze njani abantu hayi ngizobeka lapho ngingahlonisi nangokungafisi ukuthi ngizwele imizwa yomuntu ukuthi lapha khona uzozwa kanjani mina ngiyangithanda ukulikhuluma iqiniso nomashali baba kanjani emakhaya nje ngicanise sibuye sibili la ekhaya yebo safika la ekhaya yes basibuka kuma TV abanye bawathenga ama DS emakhaya ngenxa yethu kumanje ama DS amaningi ngalendlela ekhaya ngokuthi kubonakale ukwanele nobukani kodwa njengomasipala wangakithi akukho owake wakwenza ukulekelela abethimba lase 1KZN TV
ngumsebenzi wabo omkhulu abawenza kuthina kuze kube namhlanje siyayisizwe ngendaba kuthiwa hayi bekune festival athi semakhaya kodwa ngisho nencane nje ikholwa ukuthi saziso njengabantu abamaciko akuleyo ndawo leyo nabazama ukuphakamisa leyo ndawo leyo nabe sebevela mhlawumbe nakuma TV asizwa ngabantu nje fona abantu ukuthi hayi beqashwa abantu emakhaya benza ukuthi nokuthi asazi ukuthi kwenzeka kanjani kodwa hlezeke mina ngiyakitshela ukuthi isikhathi sethu sikakafiki sho ukuthi kusamele sisebenze more futhi asikasebenzi ngalendlela labadinga ngayo sho ukuthi safele sifaka amandla kakhulu emsebenzini wethu ukuze basibone ukuthi nathi sabantu abafanele ukuthi basisebenzise kodwa noke nibuze mhlasimpe nje mase niyihlebela nje no baba laphana kulokhuzana abafana basemahosi nihleba ungathi uyabuza uthola batshele nabo ukuthi hayi vele nje akunakwana la ekhaya nathi lokade safika asinawo uyabona anoke nibuze nje uyabona ngoba isihlava esikomasipala kaningi yiva ngelihle silishumayela ukuthi siyanivezela abantu benu baboneni phela nikhombisa niyajabula ngabo nibaqashe nibakhokhela imali lene nikhokhela amanibiza abaculi bakude uyezwa kukhokhwa imali uyabona isihlava sikhona komasipala abaningi uyabona kusho wangakithi nje zake zavela insizwe zangakithi lapho saziwayo zaseyiphuma ephepheni ngikhuluma nje ngoba kwaphuma ephepheni bekhalaza ukuthi hayibo naku singanakiwe endaweni uyabona kulokubizwa abantu bakude kulokubizwa into nje khona leyo mfethu ubuholi bethu usho ukuthi busenenkingi uyabona kodwa sethemba ukuthi kuzolunga kanza kwethu boze beso ithemba libulala ithemba libulala agciniwe lesinquma silike sithi alibulala yazwakala mbukele ekhaya izwala ke nawe itsizwa mangabe siyikhulumela sisazokhuluma nje futhi okuningi sisazoxoxa nabo kodwa njengamanje ngifuna ukukunikeza ingoma ngempela ngiyagijima ngiyongena ophongolo ngilanda nathi itsizwa lapha bathi ugovozile uthi waxosha indoda thokoze ekhaya Indoda wafuna amadoda abantangini suyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani waxosha indoda wafuna amadoda abantangini suyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani waxosha indoda wafuna amadoda abantangithi uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani isizobuya kanjani indoda ngixoshiwe uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani isizobuya kanjani indoda ngixoshiwe uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani waxosha indoda yakho ufuna amadoda abantangithi uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani ngixoshile isizobuya kanjani indoda ixoshiwe uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani awusho isizobuya kanjani indoda ngixoshiwe uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani isizobuya kanjani indoda ngixoshiwe mpini uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani isizobuya kanjani indoda ngixoshiwe uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani waxosha indoda yakho ucothela amadoda abantangithi uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani ngixoshiwe isizobuya kanjani indoda ixoshiwe uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani ubuyazi uxoshile uyazi uxoshile ubuyazi uxoshile ubuyazi uxoshile ubuyazi uxoshile uyazi uxoshile ubuyazi uxoshile ubuyazi uxoshile ubuyazi uxoshile ubuyazi uxoshile aphinde ahlabe ngumbana bayiqokusuthaye kwenza kubo kwamashobane zajabule ezethorisi lasentumbane ngathi othi-ke ngiqale phansi yonke le ndaba sihlatshwa yimina ngusikhinde esincane sentombi yawakhipha unyawo esasale ekhikhini sengijayile hlala ngentombi igobozile indoda ayithenje uhlala zimnuka ngoba njalo indoda mayelahlekelwe ngumkayo usolwa mina babuye bekhohlwe phela abantu ukuthi akusimina ngedwa nenduku yokolisa inkomo lezini
mina ngisangoma somfazi omlungu zongibhulela kanjani ngoba ngifundile ngiphuma phansi ophongolo kwelakithi kusentumbane la ngizalwa khona mngani wami kumele somuhla welusa inkambi enkomo zamadoda asedumbe engaceliwe ucala lenkomo lithetha noma ungabuza intombi nesoka layo umemeza ubashankela umfokazana kwakhipha unyawo wathi yithi insizwa phongolo lethwesa ihlobo phezu komkhona kusesekele imfuzo zatshalo ukuthi ngiyithathe yakithi inkunzi ngiyifake ensimini maqede ihlaba namalungu yilena niyaziyo-ke nanephusha ngoshuni ongagobheki ngisho lona egade ngawokwakhithi kamakhazane zawo igubhu zabalozi waseyijeki nene zababhisha ubafokazana yimi njalo wethu ngithorisi lasophongolo unolandela azayificu nodlalisa azayikabula edolweni mthokazi uqomela intombi yakwakujaha amabheka nje siphelile isithele enganeni insima nedwala ezilime kwephuka iy'bheyi zamakhuba kwezangakithi iy'nkalo mina ngilo mkhafuzana okusula ngawo zonke ingqobo zemizi yamadoda asentumbane ngiboneke nolwaki ngicwebezela ngase ngimangale ngithungu pho kanti yini ungathi mashobane mongibona wayenza indaba mfana mgumo washushu unothanda izwe lonke ngisho ngoba bayizinkulungwane abadala loshuni wakho okubuhlungu ukuthi abanye abehlula nje ubheka nami ngiyathanda ukufana nawe emgomeni nkosi yami nami ngiyathanda ukufana nawe dlamanzi inkinga nje iyehlulana into yomuntu ezweni nami ngiyathanda ukuthula njengogqumo manje angifuna into zabantu Tobani mfoka mneme ngokuthatha inkunzi ibeke eshashalazini ayihlabi yanikiza ngisho ngoba igadle kanye kwagabuka amafasikoti bagcabanga ngisho ngoba namanje abayikhona into ekenzeka enkantolo mina ngiyimvukuzane evukuze kanye kwezakala maqede asha amahlanga ey'vande mkhuphulangwenya ngithi PMG pass my greeting lezo nsizwa nentombi zangakini uzuyitshela ukuthi ngithini Jonti ngizedlulisela umkhonzo ngaleyo ngoma kaGovozile ethi ishwa lami noma ngayini odlala emsakazo Ubuso bemfene amehla ikhova lana zinguwa ngawe ishimane phela mina nguntombi sithele endubini intombi zamdaphuza kuhle kwezinto edaphuza amangqine ngulube sengisholane ngaphakelwa wona mhlanje okukhathabulo yami uzofika umfundo Ayishaya ingoma wajabula baba omncane thishu ukukhahlakhatha bey'ndala iy'nqola lezi ezayithwala imithimbi yonyoko umemeze phansi kwathabisa wathi danke mashobane ngiyabonga vele phela wakhumala sifundiswa lutho ngengoma lafakazi wanqala kithi umfoka ayishada lathi ngangibazi benjalo kabakithi abafana sihlabana amalunde emculweni ngithule nje ngibhekile kodwa lothi ngahloma izulu umemeze ubaba omkhulu ubhadla kuyabhadla maqatha ekane iswini konyoko howa kohane uphakela kayisuthi inkompolo Yobese ngimcela guga ngedole ehlakwesibaya sengoma zakithi kwamashobane maqeda memeza idlozi kababa okuzalayo wedede makemva ngiyadula ngobhisa ubonde neshuma hashela izidlu bhakakalela imsutho isengintshebe bayakhale komati mashobane aphinde memeze kamkhulu ngobela sagade intuzuma safu kasawu kashukela mpunze ekhwabaze mayayeni nangaseloni ngisho ngoba yibona bosale bengivikela idlozi laba lithi kanje Tabempike bethakeni osentumbane kuye kwalamula isicefu umfoka njengamanje emdiyane wathi isikhathi sokuthi uthathe isidingo sakho kemfana gogo usitshathe ehlombe ushaye kancane udlule esomile esikoleni unqamule evimbe emshini yothi yodlula wakhipha inyawo bonke bobe besevumile yekwamemeza insizwe imbili zakwanhlengethwa uphesi ithumbele emanzi abomvu benompoyo umfoka nhlengethwa lapha kwakhipha unyawo bathi ladi tourist kwazise phela ngakithi umfana ophongolo emanzi abomvu Danke mphathi ohlelo ngiyalibonga ithuba sengihamba Ishaya izulu emshayeli ziyakubiza izinkalo nanto lendahla kumina namzolokhu ngikhona nje ngisho kanjalo ngengoma yami ngithi bakhathe kahle abagibeli ohamba nawe ukuze nifike nisaphephile lapha eniya khona uNkulunkulu azanivikele ingathi nje ningafika nisaphephile lapha eniya khona
siyaphinde sanibingelela sanamukela yilo lolu hlelo lwenu ngempela ugubhu lwami sasingayikuba amabhinqa sasingaba yini sihlezi nezinsizwa lapha lezi insizwa eza kwaMtolo phansi eBigville izelamani sukaneni madoda bafowethu anikake sunguli nini sitha la enqulweni hayi lutho ngabe ngiqamba amangahlaza anikake sunguli hayi sisasondelana nawo wonke umuntu esinayo la endimeni nje kwezomculo ngicabanga ukuthi khona umuntu oseke waveza naye ukuthi unenqa nathi futhi ngicabanga ukuthi khona umuntu bese sesamvezela ukuba nenqa naye ngoba into esinganaso isifiso sayo leyo nangelinye ilanga hayi no kuyezwa hayi ukuthi siyeza isikhathi wasikhathi lesa sikho sale asikho kwasikhathi lesa siyazi nje sibe khona hayi kuyezwakala hayi into mhlambe edala lokho kukhona ukuzethemba ngephimbo lakho ukuthi mina ngiyazethemba ukuthi ngiligagu ngaba nosiphiwo sokuba yigagu so angifanele ukuthi ngize ngithuke inhlamba ukuze ngiphendule amehla abantu abheke ngakimi yabona ngifike amehla abantu aphenduka abheke ngakimi ngivele ngiqhume ngengila abantu ubani lo yazi washaya wanemba yebo ngicela ukubuza lapha Magumede ngifuna ukuthola njengoba sasihlezi nabo ekuqaleni kugubhu lwami ekuqaleni ukuphi umehlukweni ubonile kusuka ngaleso sikhathi kuzofika kulesi sikhathi ukuthi kungabe umehlukweni ubuka emphakathini nidabula nje phakathi kwawo noma umehlukweni ubuka emsebenzini wena ukuphi umehluko babulanga nawe sisi umehluko omkhulu kakhulu enawenza kuthina umkhulu kakhulu umehluko enawenza kuthina oqala nje umehluko engaba nawo mina ikakhulukazi ngoba imine washiya inamba la yami oqala nje ukufonela nethola mfana wami cha ngiyashaya zelama umehluko oqala ngawo yes owesibili umehluko kade sikhona la ekhaya ukuhamba phakathi kwabantu nawuqhamuka ngapha wonke umuntu aqhamuka abambe isandla wona uqhamuka ngapha umuntu abambe isandla owesibili umehluko sakwazi ukuthi abantu kunemidlalo ethile sifonele kuthiwa bafana fikani bafana fikani okunye ke futhi kwazivulana namathuba ukuthi sithole i-record company yize ke sayihluphekela ikhathi ezinde kakhulu siphansi phezulu abantu bedlala ngathi ngapha nangapha ngoba hey ngiyacela ukuthi umfethu osafisa ukuthi angene endimini nomculo abeke umoya phansi angayijaha impumelelo ngoba impumelelo eze kalula kulula futhi ukuthi ihambe kalula ngicela nje abafethu laba basafikayo babekezele balindele ukuxhaphazeka nabantu nje abazobasebenzisa ngokungemthetho kodwa mawuyazi injongo yakho ukuthi wena yini oyidinga egcineni ubekezele nje mfowethu lapha ekhaya nasebekhona abangakathola amakhampani babekezele bazoyithola akekho umuntu onikezwa isiphiwo ukuthi akasebenzise kodwa ancintshwe indlela yokuthi uzophumelela kanjani ngaso siyabonga kakhulu insizwa ningathini kubafweni nibabonayo mhlambe emculweni beshayana ngamagama noma insizwa ezincane izoqhamuka emva kwenu ukuxwayisa nje noma ukusho ukuthi lento niyithanda kangakanani noma niyithandi kangakanani ikakhulukazi mlalela ekhaya nani bafowethu enisemculweni nobani nje omunye olalela njengamanje ikakhulukazi lo msindo otholakalayo ukumaskandi umaskando imvamisa owenziwa abantu bala kwaZulu kwelengabadi engingakusho ke mina ensizweni zizonke basho ngendlela ezingafani abanye basho lokho abanye basho lokho kodwa ngicabanga ukuthi abakushoyo kuyalaleleka ngendlela ezingafani futhi iningi labo bakushinto ezimnandi engingakusho nje ensizweni ngithi ayibambe ayihlale phansi bamba umthetho hayi yozwakala kasa hey mina ngiyasaba nokukhuluma ngalempe ngoba manje naba ukungcekwa kwensizwa yebo insizwa mina ngizobatshela abalele emakhaya insizwa ixabende ezikumaskandi kuphendula ngathi ukusetshenziswa nini abantu ngathi abalandeli bamaskandi benziwe imkhovu bakhoviwe thina la kumaskandi nje ngizokutshela ngeke ngizifake nami asiqabena kancane ngoba uzasifica mhlawumbe
le kwayana eGoli studio Egumbini elilodwa. egumbini elilodwa Besidla sidla inyama eyodwa sonke. esithebeni esisodwa. Ngicela nje abalandeli emakhaya ngoba yibo abashisa kakhulu. Bagcabela Ingakho sengisaba nokukhuluma ngale ndaba zezimpi ngoba manje nami ngizothola sekukhulunywa ngami kuFacebook kuthiwa lona ukuthi nokuthi ngento angazi. Ngicela nje abalandeli kakhulu emakhaya mina ngiyalabalandela ukuthi hayi no. Bafowethu ake silandele ngendlela umculo. Mawuzwa ukuthi abayilwa ngengoma hayi ngenhlanga. nawuzwa ukuthi zelamani ziculela kahle hamba estore uyothenga iCD. Mawuzwa ukuthi usibani nawo ukushayela kamnandi hamba ungathi ke ulandele angazi ngathini landela inhliziyo yakho mawuzwa ukuthi umaskando ukuthi ukushayela kahle Yeah. hamba uye khona ungalandeli umuntu landela umculo engakusho mina ngoba labantu enibalwelayo abaxabena kancane. Awunamanje ngempela kube bahla bathi babehlangana beshayane ngabe shuthi baxabene kuyaphaka bethu abaxabene abazi nje babebonana. Hayi lokile insizwa sakamtolo ngizile mina umbukela wami lapha ekhaya ngiyagijima ke mina njengamanje ngikulandela lapha abafana basemawosi bathi izintaba zasemawosi. Nganginomngani wami ngangifila naye nganginomngani wami ngangifila naye isigebengu umngani wami isigebengu umngani wami wimpisi umngani wami wayesengijikela umngani wami wayesengijikela umngani wami ngimethembile umngani wami ngimethembile yo ngimethembile umngani wami isigebengu umngani wami wimpisi umngani wami wimpisi umngani wami yem awusuka madoda khuphuka nazo mfoka mtshana omnyama ngenkani mfoka nqoba kamfoka mtshana awusuka nini madoda uqabula nkomo kuvelilanga awusuka nini madoda wethu uthani mfoka nto awu kanti awusho nje usuwenza nje enkosini nini awusuka nini madoda ngiphethe bona abafana bothanda uxolo laphana wenethukuthula wemfana kamanikiniki webhejana wemfana kamajosi awusuka nini madoda kanti lapho ungalishike neqeda mcimbi phansi emanzana wesonto mntakangwenya awubathathe awusuka nini madoda kanti bakhala khona phansi kwenqoboka mix awusuka nini madoda uyazizwa zama ikhupho kanje madoda uzosenza ngeke
Wayesengijikela umngani wayesengijikela umngani ngimethembile umngani Namukela impela kunjalo nje njengoba ungena nje umangaza ukuthi hey bahlele inkapsa ngakithi sihleli nazo impela nasi la duze kwami ngihamba kahle impela ezangakeni okay zakucina ngoshamene kulungile ngithanda makunjalo ngithanda makunjalo ngithanda makunjalo emvalelweni yebo ngihamba kahle inganza kwethu ngizwa kuthiwa kunesidiyeshi sikhotha lapha enikhiphile yezelamani. Yebo kunjalo futhi ngicabanga ukuthi inezinyangana ezintathu uma zingezini ngoba sikhiphe ngoAugust eseyophela. iCD yezelamani esihloko esithi sebeyatatazela. Yebo. Hayi sebeyatatazela. Sebeyatatazela niphethe. Hayi khona siphethe. Sikhombisa. Sibonile. Right siphethe. Suwane madoda. Hayi khamba kahle. Khamba. Cishe nomubukele ekhaya uyayibona. Ngisho egoli bayayazi le ngoma. Bayazi le ngoma. Bayayazi le ngoma. Sebeyatatazela. Hayi sebeyatatazela ngempela. Kodwa hayi ngempi. Hayi ngempi. Hayi ngempi. Yebo. Hayi kezona. Umlaleli ofisa ukwazi ukuthi batatazela benzana akahamba esitolo. Ayithenga. Akahamba esitolo afika ayithenge. Yebo. Avuke nje ekseni. Ahamba eDakota afika ayithenge. Ihloko amagumede zimnandi ngalokho ngoba phela kufuna kube isihloko esihehayo ukuthi Safundisa lokho esikoleni. ngabe yibo lapho usisabasho nomkelemani noma obani abatatazelayo mhlawumbe phela ngoba insizwa seyivizile ukuthi khona abakoti sebeyatatazela Yebo. Akebamba abantu boyizela phakathi ukuthi kwenzakalani. awu siyabona Baphuma abantu bagcwale wonke uDakota khona umuntu ecabanga ukuthi ukhona akaphuthume khona uyifuna iCD yezelamani uzoyithola noma injalo. ushuthi amaholiday azobe njani nje kumuntu ongenayo lesidi Ngazi ngathi uzobe njani. ofana ukuthi awekho Ayofana ukuthi awekho. Ngoba asebeyithengile sebenayo. Hayi bavuma. Akekho noyedwa safone wathi hayi ake nilungiseni lapha nalapha. Cha bavuma ngezwe elilodwa nje. yebo Bavuma ngezwe elilodwa. iyajabulisa thina sithi hayi ibhodwe lethu phekavuta ayikhamba kahle bafowethu siyabonga nathi sasibone vele into emnandi sasingabonanga into engekho mnandi Yebo. siyabonga kakhulu Bantu basemzini ngicela ke nisiphani indlela zenu zokuthi sixhumaneni. Hawuyilaka bakithi. La uhlala usho njalo la uthi hayi emantshalini. bona yena usibari wakho ekhokhozela Nkoko Yebo ke sisi ngizoyishiya inamba zibe mbili ngicela ukucacisa kahle la. Yeah. Ngizoyishiya eyezelamani. Yeah. Ngishiye nemayelana nomsebenzi. Umuntu ofuna umsebenzi ngendaba ethi nomsebenzi uzofola ngizobiza naqala ofuna ukuncoma ngizoyishiya futhi nayo okwesibili. Ngizoqala ngeyo umsebenzi ke okungeye manager leyo unqoboka. Ithi 082 yeah. ithi 955 5. 4071. Yebo. siyabonga bese kuthi yezelamani Eyezelamani ithi 074 Yebo. 388 575 1. Siyabonga kakhulu insizwa. Cela ke kufona abantu lapha abakhuluma nje ngomsebenzi abancomayo kuphela. Hayi into bakithi, hayi into. Siyaphuma sehamba manje insizwa zami ngicela nivaliseni kubabukeli benu, kubathandi benu, kubathandi bezelamani sehamba manje. Ngicela ukuvalisa ngendlela yokuthi le Yakhona. ngishaya
umkhovu wami lo. ya uthi nje gabi. Bagijima kale nonda bafuna ngani bona bakaqela into zabantu thina bengasikona kanjani bagijima kale nonda bona bakaqela into zabantu bona bengasikona kanjani bayosilaheza badinwe la sathi bana nabo siyabela inkulumo leyo ndawo mina ngizohlala ngini bayosilaheza badinwe la sathi bana nabo siyabela inkulumo leyo ndawo mina ngizohlala ngini siyahlangana sikhalele bantomela mhlastiba siyabela inkulumo siyahlangana sikhalele bantomela mhlastiba uyazizwa induku emva babukele emakhaya okamkhonto umntwana ukhaza uthi nisaleni kahle emakhaya nilale kahle nibe nobusuku obuhle namaholide amahle niphathane kahle obhuti babuye emagoli bayobona abakhotha emakhaya ingane zabantu esibeka emakhaya sibekelanga ukuhlobisa imizi njalo sengivalelisa nje ngithi angisho ukuthi mina ke ngumhambo wendlela azayiphinde umgqilazo wendlela zabamzondayo njengoba ngithi umhambo wendlela azayiphinde nje kuyayithiwe bhula mngoma kusuke sekwenze njani ngithi cha hayi Sibonge kakhulu ukuba nani babukeli kulolu hlelo la ka 1KZN TV ugubhu lwami engithi nje nisale kahle. Okamdla kodla bakayise naye usethi nisaleni kahle. Umzukulu kwangeweke naye uyaphuma uyahamba ke manje ngizokushiya nazi insizwa leza kodwa bakithi ingoma emnandi ngedlela eyisimanga izelamani lezi zishaya ingoma yazo emnandi kakhulu ithini insizwa ingoma uxole ngane yabantu uxole ngane yabantu sengikhathele luthando lwethu awubakithi uxole mntana bantu mina sengikhathele lolu thando lethu uxole mntana bantu mina sengikhathele lolu thando lethu uxole mntana bantu mina sengikhathele lolu thando lethu sekudala ngibekesela wena awulaleli sekudala ngibekesela wena awulaleli sekudala ngibekesela wena awulaleli nyana ngikwenzela yonke into oyidingayo wena uhloniphi ngikwenzela yonke into oyidingayo wena uhloniphi ngikwenzela yonke into oyidingayo wena uhloniphe nyana uxole mntana bantu mina sengikhathele lolu thando lethu unilo moya wami udlalile ngothando lami